sigila magalani. Yabona nje ngibe nendoda yaseNigeria hayi ngemali manje. Anemali yini? Hayi ngiyadlala lezi zinto yifakana inyoka. Imali. Awusho. Kusam. Hayi. Lo ngibhalela unkosami ngizomsakaza ngempama ehamba nogesi phakathi. Ngiyatshela. Ngoba ngazi ukuthi uba uthatha le number mangishilo ngathi number yomsebenzi. Ngoba phela le number sithatha umuntu oneflag ofuna ukuphuma ka-date review ofuna imoto. Ithatha umuntu oblacklistiwe ofuna ukusizakala akakwazi ukuthola imoto akakwenza ukwenzani. Dinga usizo for ukuthi aphume ku-date review. Ngimkhiphe ku-blacklist. Lento eniyikhokhelayo nina ningathi nikhokhela ini ka-date review nibe nazi kahle ukuthi u-date review awumkhokhela iy'kweletu zenu. But still niyakhokha nina. Still nina niyakhokha. Imali. So like Thank you for calling Baraka. Speaking to Yanda, my sister. Yeah, Mujana. Kapila. Ngicabanga ukuthi one of our agent bezama ukukufanela mawethu. Cause clearance ngicabanga ukuthi one of our agent bezama ukukufanela cause clearance company isiza abantu aba-undead nabantu aba-blacklistiwe. All right. Yes, Marcel. no, I was asking. So if we say under that review, because most of them, they don't seem to know ukuthi Most abantu abaningi angazi ukuthi bangena kanjani ku-date review but bayithola sebephakathi. okay, bakhona bangekho aware, bakhona baba aware ukuthi yes bakhokha via Labo ke basuke beyifake bona. yes. So kubona ke laba basuke befake bona like abakhona ukuthola like some sort of a statement or something from bona ka-date review ukuthi how far ama-payments abo. Bayayithola i-statement but isi-wrong. Statement esi-wrong. For real? Bayayithola i-statement abanye bethi kukhokiwe. Kanti because mawuyi-checkela wena uhambe uye ebhenki zonke iy'kweletu zakho ucheck ukuthi kusele malini uzobona lapho ngama-true colours ka-date review ukuthi kunjani. But mawungazi uhleli nje urelaxile wazi ukuthi uyakukhokhela kuningi ongonakala ngoba wagcina usuba nama-flag amaningi. So kumele ube la but mawungekho lana laba bangena bengazi ngivele ngazi nokuthi ngizothini kubona ngoba umuntu usuke umtshele ethi akazi wafaka ubani akazi ezeqale ngisho ukukhokha yazi vele umzwele nje vele umzwele kanti ngcono umuntu ozaziyo uyambona ukuthi unokuyisolo ukuthi ngiyayisola ukuthi kangenelani kulento ngoba ingenzeli lutho but ongazi othi nje ngabona sengifakiwe awazi ungichazela uthini. Athi nje ku WhatsApp sangirespondile sibo inoshukela kakhulu le. But we need help. Yeah, I know ukuthi ngiyadinga usizo. Yabona kubuhlungu guys ungena ka-date review ungazi. Because lo muntu egcina kosuku kumele umchazela nge-payment uyafana nomuntu awuhlukile nomuntu owayifaka uyafana nomuntu owangena like kubuhlungu ukuthi ngikuchazele ukuthi okay sizokusiza ukuthi uphume noma ungazi ukuthi wafaka ubani ngoba ukhumbula usign up no-date review awukhumbuli lutho. But ke kumele udlule kuma-process ukuze sikwazi ukukusiza. I understand. Because ekugcineni kosuku uzoyidinga imoto, uzodinga umuzi, uzoyidinga i-loan.
iy'ngane zakho zizodinga u-NSFAS. I understand. Kubuhlungu khona ususho ukuthi wafakwa, ungazi ukuthi wafakwa bani. And i-most yenu, laba futhi abanye into ebashayayo lukhulana umshado. Uthola ukuthi washada, wahlukana nomuntu wakhe. Uma usuhlukene nomuntu wakho, wakhohlwa ukudivorce. Usubona enye intombi ungakadivorce ngapha. Engene under-date review omunye, ngeke uhlale ungakutheleli. Ngiyaphila ukhuluma noThandiwe from Baraka. So, ezi izinto zibangwa yilokho nina enisweni ungena ka-date review. Because once wangena upartner wakho nawe uyangena. It won't take more than 2 minutes.